Asikubingelele siphinde sikubhekele izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Isilo Sigxeka ukushiswa kwamaloli. Siyaqhubeka isiteleka kweyensimbi emphithi. Kanti ke elezombusazwe lifuna izimpendulo ngowe-IFP. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti usifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Lokhu khulumela Isilo uMisuzulu kwaZwelithini okungumntwana uAfrika Zulu wasonkweni usekhuza umkhuba wokungqongqiswa kwamaloli amakhulu emgaqweni yakuleli. Umntwana unxusa abasusi bodweshu kuba bahlale phansi nezinhlaka ezifanele bezwakalisa izikhalo zabo kunokuba kushiswa amaloli ngalendlela okwenzeka ngayo kulezi insuku. Muva nje sesinyukele kwama20 isibalo samaloli aseshisiwe emgaqweni yakuleli. Na usebenzela ihlalo usebenzela ingonyama usebenzela isizwe sakho. Umntwana oAfrika Zulu wasonkweni ongumkhulumeli weSilo egameni lembube uthi ke kayihlale phansi bamba umthetho kulabo abangqongqisa ngomlilo amaloli emgwaqeni yakuleli. Umntwana uthi uma kuqhubeka lezi igameko izwe liyophenduka inhlekisa. Umntwana usho kanje njengoba sesifinyelele ema20 isibalo samaloli aseshisiwe emgwaqeni eNingizimu Afrika. Imbube ifisa futhi nokukhalela nemndeni affectekiwe ngoba kushiswa ama-truck emgaqweni. Sitholile lana ukuthi ama-truck amaningi ayalayidwa manje kune campaign imbube iyaxhusa ukuthi icela ukuthi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho uma lapho kufanele ukukhulunywa khona ngoba siyazi lezi ndaba zama-truck zinomlando omningi osukela ekubangeni ama-slot ezitimela nani ukudestroyana lapha kuma-cables nakuma-spares. Kodwa siyacela nje ukuthi laba asebeqala umkhankaso ke manje ukuthi imisebenzi yabo iyathathwa abantu fethu bangaphandle bakoZimbabwe nakoZambia behlale phansi nohulumeni nama-authorities afanele ukuze kutholakale isombululo esifanele kulenkinga ngoba njengamanje sizoba yihlaya esizweni. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli umnumzane Bhekicele usegagule ukuthi sekunabantu abayi12 abaziwayo abangabasusi bodweshu kulezi igameko. Undosi uveze nokuthi sekwandiswa amaphoyisa ezindaweni ezibokazi sengcupheni yokuhlaselwa kwalamaloli. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Exactly where I will end there because the police will have to take it from there. Maybe going too much of that information, we will be saying to them, we are very close to you. But that leads me to the other question of the deployment. Yes, we have increased our highway patrols as the police, especially on those suspected routes. But I would love to repeat that those people are known specifically. There might be more, but 12 of them, including the main convener and coordinator of those people is known. Umanqoba Shozi okhulumela iATDF okuyinhlangano yamaloli kuleli egatsheni leRichards Bay usekhale ngezinkampani eziqasha kakhulu abokufika kunabashayeli bakuleli. Ube esenxusa ingalo yomthetho ukuthi isebenzisane nabo zingakafiki negameko ezifuzelezi. Sinamagama awo amakhampani ngempela ashaya ngo90% foreigner ignore abantu balaba ama-local drivers. Sinamakampani ngempela akwenza lokho ke lokho ongekuhle ingakho sithi siyafisa abantu bomthetho besonde sisebenzisane ngendlela eright kudile nalamakhampani. Namhlanje ngiyamthola umuntu wangaphandle esetracking ebizwa immigration ethatha umuntu ngeviki elizayo uthola semuntu usetracking lelo ukuthi noswazi abatholayo amakhampani luncane noma baluzwa. Siyafisa ukusebenzisana kuyasithinta kakhulu ngempela lokho. Siyafisa ukuthi ake besondele abaye kuhambela kude bevele uma sokhona mhlambe igameko ezenzakalayo abayibonayo kube mabesondela. Ushozi ube esekhuza ukulinyazwa kwalamaloli wancoma nokuba kutholakale umnyombo okuyisona susa sodweshu salezi igameko. Siyakhuza kakhulu bafowethu yonke indawo ngeenkalo onke ama-province siyacela ukuthi labantu kuyibona mbela bamosha insiza kusebenza akwehle bafowethu makukhona inkinga ekhona hlala phansi kukhulunywe
siyacela ukuthi akasondele uhulumeni ezwe ukuthi zithini izikhalo zabantu and then ikwazi ukuthi ilungiseke phansi ngokuza nokushwa amatraki kasilimaza kakhulu abafowethu and then nemoto sidinga idriver lezi moto lezi and esikufisa kakhulu ke ngeke sikubalele ukuthi ake kuvalwe isiphethe ukuthi isukaphi into and then mhlawumbe emva kwalokho ke singaba nayo isixazululo esiyaphambili ngempela. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni eRichards Bay. Izisebenzi zenkampani ekhiqiza insimbi uHulamini EMGUNGUNDLOVU enkabeni likaMthaniya ziduba ukusebenza zangenela isiteleka. Lezi zisebenzi zithi zifuna lesikhondla senkampani ikhuphula imali ezihlangabeza ngayo kwimhlomulo efana neyempesheni neyosizo lwezempilo. Zithi isikhala esikhulu ukuthi kumqashi uzihlangabeza ngemali encane enganyuka uma kunyuswa iholo. Ngakho ke zibona ngathi umthwalo usuyasinda emahlombe wabo. Ziqale lesiteleka ngomsombuluko ke njengoba sisaqhubekana namanje kuzoze kube kumqashi uhlangabeza nazo. Zipake izimoto eceleni komgwaqo ngaphandle kwenkampani izisebenzi zaseHulamini okuyilapho ukhiqizwa khona impahla ephathelene nensimbi eMgungundlovu. Lezi zisebenzi zithi zinenkinga ngomhlomulo ekhokhwa umqashi. Akafuni ukuthi akhokhe ngokulinganayo kubantu abaningi abaku Provident Fund abala njengamanje abangabasebenzi bakhe nabo abakhokhela iphesenti elincane kakhulu compared to iphesenti elikhokha ku fund administrator uyena. So the first dispute futhi enento yesithathu engicabanga ukuthi iyona esithinta kakhulu ngoba isithinta imanje. Akufana le impesheni ngoba isithinta azosithinta eminyakeni eminingi ezayo. Abasebenzi bakhala ukuthi bayahlupheka kuyimanje imali iphelele entweni eziningi ama expenses ayanyuka. Enyuka ama expenses i-medical aid i-medical aid iyabiza nayo. So umqashi into ayenza ngonyaka othize ngo2014 wa-introduce into ekuthiwa yi-capping. Lapho kuleso sikhathi leso sasikade sikhokha imali elinganayo nomqashi 50-50 contribution. Wayi-cap i-contribution yakho kusho ukuthi emsakazi ngo2014 mawukuthi umqashi ngenze isibonelo wayekade ukhokha R500 i-contribution yakhe nami ngikhokha R500 ku-medical aid. Uzokhokha R500 forever uyikhephile izoma lapho. Okusho ukuthi mangabe inyuka i-medical aid ukubiza kwayo inyukela mina ngedwa. Nje currently manje estimation ithi siku-60-40%. Laba bathi balungisa isimo ukuze izizukulwane esizayo esiyosebenza kule nkampani siphile kahle. Impi esilwayo yimpi efuna ukushintsha ihistory yethu singabantu abamnyama kakhulukazi abasebenzi baseHulamini ekutheni mawukuthi senze forecast uthi uyabuka mawukuthi manje it's 60-40% okusho ukuthi kupossible ukuthi in the 10 years time from now umsebenzi uzobe eqosha uzobe khokha 90% umqashe khokha 10% kuphela okusho uzobe ikhokhela yena medical aid yakhe. So silwa impi ezoshintsha impilo zethu from today mhlawumbe umqashe sibiza sezitafuleni silungise lezi lezi from today till the future and the other people abanye abasebenzi njalo abazongena futhi eHulamini bazongena be-enjoy leyo benefits leyo. Lesiteleka sisemthethweni kanti laba bathi bazoqhubeka bateleke kuze kube bahlangana nomqashi. Kuyisiteleka sisemthethweni esilandele wonke ama-procedure bene solandele nomthetho sawulandela to the fullest. Senza sure ukuthi abasebenzi bakwazi ukuthi bavikeleke baphume beze ngaphandle babe nesiteleka esiphuseful. Singaphandle manje and ngizokusho ukuthi thina silinda umqashi ukuthi asibize. Sizoba ngaphandle up until umqashi asibize. We are willing ukuthi sinikele yonke into esinayo ukuze sikwazi ukuthi si-resolve le inkinga lezi sinazo. Inkampani Hulamini iphawulile ngalolu daba. Hulamin is aware of the industrial action which commenced on the 10th of July 2023. NUMSA raised a mutual interest dispute with Hulamin and the parties engaged in a dispute resolution process. Unfortunately, the dispute resolution process could not resolve the dispute. NUMSA then subsequently embarked on industrial action. The parties remain committed to finding a resolution on this matter. Ezindabeni za1KZNTV nguAyanda Dube esemGungundlovu. Iqembu i-Independent Alliance selizwakalise ukuthi lifuna izimpendulo kumasipala eKwaDukuza malungana naye nodaba lokukhokhelwa kwekhansela le-IFP uMusa Sibisi indawo yokuhlala osekuthathe isikhathi kesingaphezulu konyaka. Lokhu kuvele kwisitatimende esikhishwe yileli qembu kanti ke kusolwa ukuthi benza lokhu nje ingoba i-ANC incenge ivoti lamakhansela e-IFP uma ke kunemhlangano yomkhandlu. Leli qembu lithi ke linobufakazi obuphathekayo bokuthi ke umasipala ukhokhela ke leli khansela indawo yokulala edla ke u44,000 ngenyanga ukugcina ke ubudlelwano be-ANC ne-IFP bokusebenzisana kulo masipala. Independent Alliance ifisa ukudlulisa okukhulu kushaqeka kubudlelwano obukhona phakathi kwe-ANC ne-IFP kwaDukuza Municipality.
lapho i-IFP iqinisekisa khona ukuthi vota kanye ne-ANC ukuyiqinisekisa ukuthi igcine semandleni e-ANC. Lobu budlelwano obusolidifywa yi-ANC ngokukhokhela ikhansela le-IFP okuMusa Sibisi ukuba hlale ey'ndaweni zabantu abadliza amandla kaPonde eBhalito. Lesi siqinisekisa lento esiyishoyo. Lapho uMusa Sibisi ekhokhelwa u-11,000 nemali ukuhlala laphana esikhathini esingangesonto. Lento iyashaqqa-ke ngoba uMusa Sibisi uphinde futhi abe nonogada abamgadayo. Lokhu sekwenzeke esikhathini esingaphezu kweminyaka emibili. Esiphendulela ukhansela uthi-ke ingamampunge lembiko yize-ke kukhona ubufakazi obuphathekayo. Abantu abezele izitha zeqembu ayihlasele iqembu eyisebenzisa abanye abantu abathize ngenhloso ezithize. So into eyifana lesi singathanda ukuyiphawula kakhulu ngoba kunjena eqenjini kukhona into ekhona inhlesane ekhona abantu abavukela iqembu kodwa futhi bengaphakathi eqenjini. So besebenzisa abanye abantu. But ikhona leyo ukuthi uhlale endaweni ebizayo. Ngihlala mina ngilayikhaya nje ngihlala ekhaya mina. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke uSibisi waba sematheni ngo-2001 ngokukhulelisa-ke ingane eno-14 years echaza-ke ngalokho uthe-ke selaphela leli cala. Indaba yekhesi yagcina phi yona? Ikhesi yagcina iphelile ufakazi babungekho nalo amashoshozela. Imali mawuthi ufakazi babungekho nayi nje ingane. Cha lokho okwekhesi ngeke ngikuphawule khona ngoba into ebiphethe umthetho awukwazi uphawula emoyeni. No, noma bekufisa ukwazi nje ukuthi icase usayihamba icourt noma seyashona. Ngicabanga nenze i-research yini njenganje ngoba ngingongqeqe nibe ne-research enizoyenza nina njengongqeqe abakhulu futhi obona ukuthi nabo bayamashoshozela bayathengwa abantu ukuthi bakhulumile indawo ngoba inina kuphela enalento ingalento. So ingakho ithi mina qhubekani nenze i-research yini ngoba ningongqeqe abakhulu mina ngeke ngikwazi ukukhuluma nongqeqe. Uthintwa kumasipala ngalezi insolo uSipho Mkhize umnyango wezokuxhumana uthe okwanamhlanje-ke isiphathimandla sesemhlanganweni weSalga eNewcastle. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya kodayisa. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabeke ubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo Sigxeka ukushiswa kwamaloli siyaqhubeka isiteleka kweyensimbi emphithi kanti-ke elezombusazwe lifuna izimpendulo ngowe-IFP. Uzwakalise ukukhathazeka umphakathi wasentembisweni ngaphansi kamasipala umvoti othi usuhlale izinsuku ezine ungenawo ugesi. Lo mphakathi uveza ukuthi kuze kube namuhla abakayazi imbangela yalokhu. Babe sebekhala kakhulu-ke ngokonakalelwa izinto eziningi njengoba ungekho ugesi. Ikhansela lale ndawo uThuli Zuma uzame ukuthola-ke usizo kwinkampani ephehla ugesi kuleli u-Eskom kodwa kuze kube namanje abakasizakali. Ukhathazekile umphakathi wasentembisweni ngaphansi kamasipala umvoti othi usuhlala izinsuku ezine ungenawo ugesi. Amalunga lomphakathi aveza ukuthi ayahlupheka njengoba bengenayo indawo yokuphekela. Sihanjela ugesi sino 3 days actually isonto lonke because uthema ubuya ngolesithathu angabuya la kuthina. So siaffectekile kakhulu because ama-fridge izinto seziyabola asinayina nendawo yokubasa-ke sibasa phansi. So affectile nje kakhulu. Elinye lamalungu omphakathi uNtongacele uveza ukuthi ukubasa kunobungozi njengoba behlala nezingane ezincane. Inkinga esibhana nje ugesi ungekho ukufaka ama-fridge, ukufaka ama-TV sibasa naphansi. Izingane ezincane zithola kanzima. Yenze ukuthi nenhlamvu ukuthi ushiyile umlilo ubona ingane isikhasi ingane singena emlilweni. Ukudaleka kwengozi-ke lezo zagesi kunzima kakhulu sithwele kanzima. Nasemakhaya sakazwenza lutho abazali abavukayo bemsebenzini esikhathi abasigcini bashiwa yimoto. Siyacela abantu ukuthi silungisele ugesi asineme siphathekile kahle. Uqhubeka ngokuthi bazimisela ukuthi bebhikishe uma lo gesi ungabuyi njengoba sebelinxenxile usizo kodwa bengalitholi. Inyathelo esoyithatha zinzima kakhulu ngoba asineme asiphathekile kahle. Isinqumo sosithatha into ezovese senze umbhikisho ngoba asineme ngempela siphathekile kahle. Kubhlungu ngoba ngapha ngaphesheya ugesi uyakhanya kuzo zonke indawo yakho ugesi uyakhanya. Konke la kusola ngapha kuyale komakhelwane ugesi awukhanya. Kubhlungu ngabe uthi uyabona uyabuya ugesi ngapha wena ubuya.
Khona manjalo ikhansela la kule ndawo uThuli Zuma uzamile ukuthola usizo enkampanini ephehla ugesi kuleli uEskom kodwa kuze kube imanje abakasizakali. Siripothile kusukela nje ngesonto ugesi awukho kulezi indawo lezi awukho nhlobo ugesi isonto umsombuluko uLwesibili uLwesithathu namhlanje uLwesine. Isonto angivele ngithi nje ubungekho because isonto ufike almost 2 hours wahamba. Ngomsombuluko wafika i-hour elodwa wahamba. Kusukela lapho awukazi ube khona. Ileso simo ke sibhekene naso. Siyabasithinta abaka Eskom basilethela ama reference numbers. Ilokhu manje ukuxaka ene umphakathi ukuthi umphakathi uthi i-load shedding ilungile mase affecta sonke. Kodwa mangabe sekuzoba khona nje i-portion engakhanyi 3 days kodwa la amanye ama portion mawugesi ubuya akhanye ilokho sekuba inkinga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisentembisweni. Ukhetho lokuchibela okulindeleke lube mhla ziyi-19 ngesonto elizayo kuWard 6 eMthonjaneni sekwenze amaqembu ezombusazwe nohulumeni wesifunda wabonakala-ke etheleka kule wadi. Umasipala King Cetshwayo ungenye izinhlaka zikahulumeni ezinikele kule ndawo nokuyilapho-ke kuhlinzekwe khona umphakathi ngezinsiza zokusungula amabhizinisi ezahlukahlukene. Noma kunjalo-ke imeya yomkhandlu uThami Ntuli uzikhahlele ngazo zombili izinsolo zokuthi ulethwe ukhetho kule wadi. Wadalula-ke ukuthi usenesikhathi eside egqiqa kule ndawo kungekho khetho lokuchibiyela. Ngemuva kokuthutheleka ngobuningi kwamaqembu ezepolitiki kanye nezinhlaka ezihlukene kuWard 6 eMthonjaneni, lapho kulindeleke kube khona ukhetho lokuchibiyela ngolwesithathu lesonto elizayo, imeya kamasipala wesifunda iKing Cetshwayo uThami Ntuli usebe ngomunye asebethe banikela kule ndawo ukuzohlinzeka umphakathi ngezinsiza zokusungula amabhizinisi. uNtuli uthi-ke usenesikhathi eside aqala ukugqiqa kule ndawo kungekho khetho lokuchibiyela ngakho akwenze kule ndawo kakuhlangene nalolu khetho. Ngenkathi ngifike lapha ngoDisemba 2021 ngangicampaign 9 ngiphethe ama-resources e-district ngizothulisa ucontract wayezofaka amanzi. Ngenkathi ngifike lapha ngoFebruary ngizothula 20 million okufaka amanzi ngangicampaign yini. Manje-ke uchungechunge lwe-district lokuhambisa idingo zabantu ngoba le budget ka-20 million engiyibekile angiyibekanga ngoba kune-by-election noma kuzoba nama-by-elections. Thina sisebenza njalo ona ukhongolose wazi wacomplaina ngokuthi kule wadi ngigijima kakhulu ngingena khona ewadini ngihambisa iservice ebantwini. Manje abakwazi ukuthi bese bexwayo kwanamhlanje ngoba thina sikwenza njalo. We have a list yey'celo zabantu kodwa la ngenxa ukuthi there is no ward councillor. Uma i-leadership esemthonjaneni ama-services icela ukuba siwaqinise ngoba there is no ward councillor asikwazi ukungakwenzi lokho ngoba abantu balafana bengayitholi beyintandane. Inkosi yasentembeni inkosi Simphiwe Zulu iseyinxuse labo abanesandla esilula ezintweni zabantu ukuba behloniphe isipho sabanye. Mina ekhaya bathatha imbuzi eziwu4 ekhaya kithi babaleka. Ngiyacela-ke nihloniphe isipho sabantu ngoba bakhuthele mayayithatha imbuzi zabanye abantu kuyisono lokho. Kuba ukuthi inyama ungeyona yakho ngicela ukuthi nikiyekele ezane uhulumeni umuntu eganga eboshwe. Kanti komunye wezakhamuzi ezithe zahlomula kulolu xhaso uthi-ke isandla sedlula ikhanda ngaba kuhlomulile. Usinikeze imbuzi sahlangana side project ngoba impumelelo yethu ifisa ukuthi sizandise mase siyayidayisa ukuze nathi sikwazi ukuphila kanye nomndeni wethu. Siyabonga kakhulu ukho konke nje abasenzele khona kakhulukazi abaphathi bethu bendawo sivamise ukubonga. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni Emelmote. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene kanjani nezomnotho uma sibuye ezitolo. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye izidukele emafina sikubingelele siphinde sikwamukele nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Isilo Sigxeka ukushiswa kwamaloli siyaqhubeka isiteleka kweyensimbi emphithi kanti-ke elezombusazwe lifuna izimpendulo ngowe-IFP. Ake sikubhekele nje kafishane kwezomnotho.
Irandi lakuleli u-18.10 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.57 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.17 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$1,962.64 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$80.11 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Kulindeleke ukuba ibuyele ekhaya indodana yolahleko ye-Richards Bay FC Austin Dube njengoba ke echithwe yi-Kaizer Chiefs. Lo mdlalo neminyaka engama-30 ufike kwizimpofana ngonyaka u-2021 esuka ke kwiqembu lase-Richards Bay njengoba ke njengamanje sekuvela izindaba zokuthi ubuyela kulona futhi. uDube udlale imidlalo eli-18 kuyona yonke imiqhudelwane esikhathini ke esingangamasizini amabili ekwi-Chiefs. Kwenzeka lokhu nje i-Chiefs izilungiselela kumdlalo wayo wobungane neqembu laseTanzania i-Young Africans ozoba ke ngomgqibelo ozayo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ngeziguqisi zale hora sihlangabezana kanjani kusasa futhi ngesikhathi esifanayo.